kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile Sanibonani babukeli lo usilwane samanzi umajika ijeqeza mkhulu sila eMsusankungu sawubona. Amen mnguni uyaphila kunjani? Siyaphila mkhulu. Amen mnguni. Mkhulu sicela phinde uzele ngesihle lento yokukhuluma ngayo abantu asifazane nezigaba zabo. Awesiqale sithi intombi, inkehli, umakoti nomfazi. Intombi, inkehli, umakoti nomfazi. 4. Yeah. Yebo. Igaba zonke. Umuntu makuthiwa uyakotiza kusuke kushone, kusho ukuthi usemzini wenza ofuze ngabe kwenziwa umfazi. Oh, Umuntu makuthiwa uyakotiza thiwa uhambile umfazi. uyokoti hayi akabe umfazi useyingoduso. Ake ngithi ingoduso ke le ngathi umakoti. Uyokotizwa iyokotisa ingoti. Iyokotiza ingoduso. Umuntu olotsholiwe osele ngomcaco noma ngomshado. Osengaphi angazulala la. Akusiwona. Uyahamba uyisama. Akakabe siyo wakuphi La ekhaya. Qhubeka maZulu. Ish. Sizoba nomfana nensizwa nobaba nani? Nomnumzana. Swayeka amakhaya. Swayeka. Yeah. Awusaxolele kancane amakhehla ngoba nawe ehlukene ngegaba zakho. Saxolele nje kancane. Makhehla ahlukene ngegaba zakho. Umfana, insizwa, indoda, nomnumzana, noma ubaba, nomnumzana. Noma ngathi indoda nje. Umfana, insizwa, indoda. Ubani? Umnumzana. Siyanumuza usenomfazi. Indoda isinomakoti noma isinengoduso. Insizwa inenkehli noma neqhikiza. Ngikhuluma iqiniso. Umfana unentombi nto. Ngoba useyini? Usomfana. Qedile. Hayi ucanda sebabe ulahleli. Angiphethi pen nephepha. Phathi pen nephepha lapho umjita abaso kakhuluma izinto ezingaka ofuna ibhale phansi. Ngithe umnumzana uyanumuza lo. Ngoba unani? Unomfazi. Uphelele. Yebo. Angithi uyazi zonke imfihlo nezinto zala ekhaya. Indoda lena ngoba isilobolile yaveza ubudoda bayo. Ngalo makoti ngale ngoduso. Ukoti sebamhlonipha ingoduso yakhe. Usayindoda usatshengisa yini uphumile emsizweni useyini sendoda ngoba usekwazi ukuba namandla okwenzani ukulobola ulobolile waqeda yonke into efunakalayo sekushoda ukuthi enze njani awele sigabeni sani sokuba umnumzana uhlela phansi. Yebo uma umuntu okuza nomfazi enzele aphithise lona usenzelwa nje busithe ecasha yokodisa yogodusa. Lo iqhubeke maZulukosi. Siyabuya sisensizweni manje. Insizwe na inentombazana inentombi inenkehli phela insizwe. Ile usho kanjani inkehli ngoba wathi inkehli umuntu osenjani? Inkehli phela umuntu okhehleziwe lo. Okusho ukuthi lona wenza umnsizwa wenza ubusoka lisoka leli.
Udlala kusokudliwe khona. Hayi, uyakhesheza uyamosha imizi yabantu lo. Oh. Akakaloboli. Useyinja nje. Uyena okhehlisayo. Yebo ngoba uyakhehleza. Okusho ukuthi umthole yini? Eyintombi. Nto wamenzana, wamkhehleza. Okusho ukuthi la lona uhamba nana. Nenkehli noma nana neqhikiza. Iqhikiza umuntu owenze njani? Osemoshekile. Kodwa ongakazali ini ingane. Umntwana. Usengakwazi ukuyala ini intombi. Usengaya emhlangeni kodwa angahambi nomhlanga ukuya lapha. Kodwa bese eyala intombi. Qedile. Bese kuba umfana nani nentombi into phela. Ntombi ya. Bangaki labo bantu? Bani? Ya, sekuphelele. Isho ukuthini phela for umuntu wesifazane yonke lento iqedwe kusho. Lento le iyabuya izokunika igaba zomuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Uhlukanisa izigaba zokukhula noma zokuphila komuntu wesilisa nani umuntu wesifazane nowesifazane. Okusho ukuthi nangapha kwamama sekunemoya emingaki emini. Nangapha kwababa kunemoya emingaki emini. Okusho ukuthi wena ubhalense izinto zakho zinjani zilengeke. Okay ke siyabuya ke manje sizoba nentombi into okuwumuntu ongakenzwa lutho. Ongakamazi ongakayazi insizwa. Ongakayazi insizwa ongakayazi insizwa. Ongakamazi umuntu wesilisa enqunu. Lo. Uma iseqala semazi. Hayi. Noma ngakamenzi lomuntu kodwa hey sekumoshekile. Hayi. Soqala usekwazi ukusoma. Hayi. Uyaqala ungahlambuluki lapha. Sesi. Manje sikhuluma ngentombi intothi. Itshitshi phaqa. Sibuye size la. Inkehli le. Umkhehlezwa lo. Bamkhehlezi la. La. Sibuye size la. Ingoduso le uselotshuliwe kodwa akakacaci. La. Sibuye size la. Mfazi lo. Owakhumuza. Ukanimloza. Ihamba ke age lento noma kwenzakala. Ingahamba ke age mfana. Ibe u3 izofika kubani? U12. 3 years. Cha. 13 izigaba ezintathu. Neyintathu. Zokhalwa u12. Mayithi 12 years. Noma ithi 9 years. Usebamba umthombo. Uyathomba. Mayithi 19 years. Usebamba umemulo. Mayithi 29. Uyalotsholwa lo muntu. Abanye bebelotsholwa bena 25. Angithi uyabona? Yeah. Seyingoduso yomuntu. Lo muntu lo. Bese kuthi noma ku 39 noma ku 30 35 lo muntu lowo usengumfazi. Masibuko imancane babe. Ngathi yalahleka manje. Hayi batha abelungu. Umuntu wesifazane once wadlula ku 35 akasakwazi ukuba nezingane. Maye iphethe kahle umuntu wesifazane noma ngafika ku 40 uyohlala into eyodwa nje. Ebizwa ngegama lesigaba leso akuso. Noma kanjani kodwa nje maye intombi into eyiphethe kahle ezofika ku 39 asengakwazi nje ukuba nezingane ezinhle nje kabi. Into eyenza lokho ukuthi bangabi nezingane laba ukuthi kunenkinga yalezi zinto esiyidlayo nalabo bilungu bazivala ibeletho. So kahle uthi lento yongabi nazo izingane after 35 into abelungu. Hayi abelungu lento le akusiba abantu muzi laba ngishilo. Ngishilo kodwa abelungu nje laba. Yonke into bafuna ukuyilumba. Uzala ngisho isangaza sinangaki lapha. Ngutshele mina. Uma uNkulunkulu esibeke lapha esimi khona phelile lapha.
Sibuye size la. Bengizokhuluma ngeinto ezintathu eziganisa umuntu wesifazane. Sinento okuthiwa inkehli. Sibe nento okuthiwa isicholo. Sibe nento okuthiwa yini? Inhloko. Okay. Inkehli, isicholo, inhloko. okay. Inkehli, isicholo, inhloko. Okusho ukuthi lo inkehli ilokho ogqoka uma indoda noma umfana insizwa ilale nawe yakuzalisa yase iyolungisa amacala hayi isifuna ukwenza ukuganisa iyakhehla leyo ndoda leyo ngoba wakhehle zobani uye yiyo angithi yeah iyakhehla okusho ukuthi ukhehla umuntu wayeyitshitshi labane lakho hayi umuntu owaqala omunye umuntu bese uzomkhehla wena ayikho insizwe ekhehla umuntu onjalo hawu ngiyakutshela ayikho insizwe uma wakhehlezwa wabaleka wena wamkhehleza wabaleka ukhehlwa uyise angamfaki kodwa inkehli akakwazi uyise ukumfaka inkehli ngoba kuthathwa kuthathwa uye ini ubuntombi yena usemdayisela amakhehla ukuthi amenze njani amthathele ingane yakhe amgeza icala yebo amakhehla amgeza icala komkhulu ngoba uzoba necala komkhulu ukuthi ingane ikwenze kanjani yebo angithi yeah ingakho umdayisela amakhehla lapha akamgqokisi inkehli umuntu ogqokisa inkehli umuntu okwenzeni okhehlezile othi ovuma icala lakhe leli awuhlambuluke kuleli cala walelo yebo bese khipha inkomo yokwenzani ukukhehlisa inkehli igqokwa yitshitshi lakho owalikhehle zayo lento egqokwayo kuthiwa inkehli uzoba isicholo asilingani nenkehli isicholo sifana nalesi sigqoko segraduation yeah ngoba nakhona uyatholwa yebo utholiwe sinanenyongo isigqoko segraduation la yeah lokho kuyinto ethi omuyezana angithi yeah nalapha nama umthola umfa ulokhuzana usumganisa eganisa umyeni wakho esekuganisa uyathola afaka inyongo akugcobe ngenyongo akuthole ngenyongo akuqolise manje lo otholiswayo useyintombi na ungenzeka abe intombi kungenzeka abe inkehli otholiswayo ngoba inkomo yomqhoyiso ikutshela ukuthi ikuhlanganisa nani nethonga lakhe ugqoka lesi sitholo esikhulu esithe umegana kodwa akahlali ngase ekhaya eninkehli ayigcotshiswa inhloko ilokhuzana insoyila inkehli ayigcotshiswa ini insoyi inkehli ayigcotshiswa insoyila inkehli ngikhuluma ngenkehli insoyi yenzani insoyi siyeza kuyo no ungangeni kuyo but yenzani kwembathisa imimoya yani noma kwenzakala insoyi phela ibomvu yeah insoyi ilokho esikubiza ngebomvu udaka lolubomvu insoyi ebomvu ehambelana nomlilo welanga uhlonipha ilanga okusho ukuthi usunomnumzana usunenhloko yekhaya okay asibuyeke size la masibuko isitholweni isitholo leso uthe singenzeka ukuthi umuntu useyintombi into noma akayona intombi into yebo why ingoba kusesigabeni lapha umyeni wakho ekuhlanganisa nani netho yomoya ukuhlanganisa imoya endawo ithonga phaqa ukuthi wena usuyatholwa uyaqhoyiswa okay uncanyisiwe wakhishwa kimi oseyona ingoduso nje hayi
uyogana manje Uyogana manje. usuyogada uzophelela bese ufakwa ini kube khona imbuzi yokufakani inhloko Yeah, okay. angithi uyayibona lezi zinto ihamba nenkomo Yeah, uyayibona lezi zinto ihamba nenkomo inkehli uma uyikhehla ukhiphana inkomo. iya kubo kwamakoti noma iya kubo kwayo inkehli le Yeah. iyokwenzani iyokhehlisa okay Ukuze kucace ukuthi kwenzakalani. kwenzakalani Inhlambuluko le. yebo siyabuya siza la Sekuhlanjulukile manje sekuright. yebo sesizemqholisweni manje umqhoyiso inkomo kuthiwa umqhoyiso ukuthi yenzani le nkomo iyakuthola ichola inyongo kuphi Ekhanda. ukuthi wena usungena ethongeni Elihlanzekile. elihlukile useyakuhlanza nomyeni wakho ukuthi zonke izibi nezintula ebeyihambe zibutha uyibutha Inhle yokuthola kufana negraduation usuku utholwa kuzo zonke lezi ivuvu ngathi uhamba kuzo 100%. usiyonikwa nani naleli iphepha lakho lesitifiketi naleli isicholo lesi Sure. ngoba bayakwazi ukuthi bawakhipha amajazi bawabekila kodwa isale Isicholo. Then kube khona ini? Leyogcina inhloko ke le inhloko makuthiwa indoda iyinhloko yekhaya yebo okusho ukuthi inhloko kumfazi nezingane zayo. feleleke lo awukwazi ukuba inhloko nje unentombi uyisoka umfana ungaba nenhloko umfazi wakho ngomfaka inhloko njalo ingoduso yakho noma inkehli yakho ngiyifaka inhloko ilento ayohlala nayo impilo yakhe Yonke ngoba wena uyinhloko yakhe. ekhaya inhloko ke le ingakho ngithe le video le ingabukwa nawe abakhonzi babubani ushembe Yeah. bakashembe bangayibuka lena bese bengichazela ukuthi lo mshado wabo abathi wenkonzo unjani lo mshado wabo abathi wenkonzo kuthiwa awukashadi mawushade ngokwenkonzo kodwa isintu sibe khona kuqala kuneyinkonzo Isiphelele isintu nje siphelele sinenkehli sinomcholi. sinesitholo sinenkehli sinesitholo sinenhloko kade sikhona isintu lona wesilungu umshado ungenaphi la lona wamasonto umshado ungenaphi kuthiwa siyohlanganisa ngokwenkonzo kwenziwani la kwenziwa siphi isigaba baningi abantu abakhona lapha enkonzweni abathi baganiwe bengaganiwe baningi kakhulu ngoba isintu sibe khona kuqala kuneyinkonzo ngiyaphinda Kusho ukuthi balahleka la esileba lapha kunenhlambuluko yokuhlanganisani ithongo qedile bese bejampela kuphi enhlokweni. bafuna ukuthi sizinhloko thina Imali mazibungo that's why they divorce ngoba abanawo nomoya abanawo lenhlambuluko abanako lokuhlangana kwemimoya yilento indoda ifika imqhofose ngoba akahloniphekile ayikho lento emqhoselayo yamthola ayikazi imthole uma phela kwabaninzi yebo sendisixhosa yebo ya uyamthola kwabaninzi qedile mbulula kwabaninzi umhlukaniso kwabakwabo impela umhloniphise phela mbulule yes umhlakaniphise ya uyamhlakaniphisa wathi wamsusa zonke intuli ngenyongo wasiqeda wamthola yona qedile lokhu kwenhloko kahle kahle usuke suqedelela la kwanayi into enjani okay yebo khona imbuzi yokumgqokisa inhloko bese igcotshwana insoyi ukuthi ikwazi ukubambana lo moya ila ngoba ilona lenzani akhuthamelayo alihloni ekhaya yebo elubaba ekhaya elomnomzana
Hayi masibuka sivale. Ilapho nje mngani wami, ilapho mngani wami akusiyibambe lapha. Babukeli beSolomoya TV, bengisashayela bengisakhuluma ngesiko. Ngibheka namhlanje nje bengikhuluma ngesiko nje namhlanje. Noma kule video besikhuluma ngesiko ukuthi isiko yini. Sinesintu, sinesiko, sinosiko. Isintu esomuntu wonke, isiko elesizwe esithile, usiko olomkhuba wemindeni noma wezibongo ngokwehluka kwazo. Ngoba isizwe sikhandwa yilezi zibongo. Bese kuthi isizwe izizwe inkehli, isitholo nenhloko. Besikhuluma ngesintu, ngesiko, usiko. Isintu esomuntu wonke, isiko elesizwe esithile, ingaba amaZulu, ingaba amaXhosa, ingaba amaPedi, abeSuthu, ngokuhluka kwani kwezizwe ezinjani ezithile. Uthi usiko olwezibongo, omnguni, oZulu, omaZulu, oZwane, oButhelezi, ngokuhluka wongubane, banquma iminwe. Nazo zonke lezi zinto abanye bayachaba. Imikhuba yezibongo nemindeni ethile. Isiko eliqhutshwa izizwe ezithile ngokwehluka kwazo. Isintu esomuntu wonke. Ilokho besizama ukuchaza kuthathu. Amen. Siyabonga ababukeli beSolomoya TV. Niqhubeke njalo nibukele iSolomoya TV. eMsusankungu siyatholakala eThekwini kwaBest nakwaGesi. eGoli siyatholakala kwaGuqungene, eZolamndeni. eKapa siyatholakala eMitchells Plain, eNew Woodlands. eMpumalanga sizotholakala eMathafeni. Eastern Cape sizotholakala East London lapha wasedrobheni. Yabonga. Amen. Siyabonga. Qhubeke njalo. Amen. Wow.